sign lapho ngitshuni cross khona. Ga re gona le problem mo a ke tsebe gore ke. No, how ke sefofu. Uvuka kodwa mfana. Send the cash. Bana ba tla kopana le Ayanda. Bothata ke nke ragelo. One sharp. Vuka baby. Man, Vuka isikhathi sokuvula. Man. It's a sleeping tablet says. Yakhona ngifiphe ngathi ubukhona. Bungabuki ngifike izolo. Angitshela mara. Wenza kanjani into kanje manje? I mean, uyabaleka just like that. And next thing I'll phendula ama phone calls wami. Baby ngiyazi ngiphathe kabi. Ayidli breakfast. We need to talk. Besikhuluma ngifisa ngustad. You know, I'm not working today. business won't run itself, you know. Not even for a morning. Hi, Stan. Ayanda re hloka bu. Sing jwale Maschaba. E bohlokwa o ntimile phone mabane bosiu. Maschaba bendicimile phone yam. We'll talk later, okay? Speedy was here. He ran away. Who's Speedy? Her brother. I thought your brother was in America. Speedy's my other brother. Stan, I think it is better for you to go. Okay. Just give me a call if you need anything, okay? Okay. Mr. Chava? Ciao. Uthatha ukuthini xa sithi uSpeedy ubalekile? Ha ke dumele go betse le Stan. uSpeedy Maschaba. Kwenzeke ntoni ngoSpeedy? Rakgadi wa henza moshapa. O ka tima phone nako e telele tje. Antami. Bebethu uSpeedy. Ha o ka bona le badi la hae. Kodwa uthe kummo Suwile. O tlisitswe ke Thabane. Thabane. Speedy o tswa studio. Ka monka ka mo isa hae. Go bana sa ntse mme ha ke sefofu. Ayondaba yakho leyo Maschaba. Oh. Ke a bona jwale. Wa ba swabela ke. Maschaba, cela uphume kum. Mano. Ngiyekulala imini yonke phela. Ngivukile mama. Kumele siye itolo. Yeza mama. Mama, yena nto ngixakayo. Into yokuba uthande bengatsho uSpeedy. Oh kodwa Ayanda, uyamazi uba umxolisi ngumntana onjani. Uyathanda ukuzigcina izinto kuye. Mama ucinga mhlawumbe ba uyaphosisa. Hayi, Ayanda andifuni ukuphinda ndimbone apha. Yonke mama, couch, nizothini? Ndiza kuzinakekela. Ukhanyisile unibonisile ukuba ingenzeka lonto. Mama, masikhe sijongane nenyani ngoku. Angikwazi ukusoloko ndilapha umhlanje ezolo. Sixakekile. Ayanda akasisoza aphinda mbethe umxolisi akangomama wakhe.
Okay ke mama. Kunganjani ba wena noSpeedy nize nizohlala nami? Nokho ndiyakwazi ukuhamba apha. Uma Sitshaba ngahamba mama ahamba ayofuna enye indawo yokuhlala. Oh, nobuntu ke lo mntana. Ebemphethe kahle uSpeedy phezolo. Unko. Oh, Ayanda, beningalindelanga ukubona apha. Hawu. Konke wrong. Thami, umxolisi ungixelela uba umphethe njani? Umbethe kaninzi. Hayi sisi khanga esikoleni nene khange niphakamisele isandla. Hayi kodwa yena akatsho njalo. Yena uthethe enye into. Sisi. Ukholela umntana wena ngoku. Ha? Uyamazi umxolisi liqoki nje. Ndiyamkholelwa Thami. Ndiyamkholelwa ngunyana wami kaloku. Oh. Mbulelo ndofumana kuni lo. After everything endinenzele yona. Precious. Yini indaba sisi? Wamshila namhlanje njengoba uhlala ungimela. Manje wayongibheka kabuhlungu kanje. Bhekani. I mean, ngiyazi nawe stress ama exams. So. Angazi ukuthi futhi wena ukuthi ustressa yini yazi. At least wena ufundile. Mina futhi ngiyadinga nalangapilisi la. Mandla. Wenzani? Angifuni ukuthola into zami ngaphandle. Mandla, why bongansela amafoni calls wami? Ngiphatheke kabi. Into esho kumina ngiphatheke kabi. Iqiniso Mandla. You know, to be honest, awukaze ufake ngisho nesent lapha endlini soloko nje wafika. Ngiyabonga ungikhumbuza yazi. Ucathi ngifile kanjani mina ukuzwa ngikhuluma kanjalo. Noma ngiqala imndeni wangitshelanga mina. Okay, uqinisile. I should have consulted you. Yazi wena, awungihloniphi wena. Awunendaba namaphupha ami futhi wena. Yazi uthando Vinola ukuthi sisupportane. Oh, for crying out loud, Mandla. Since when I saw Ingilos out of the blue? Eh? As if you support my career. Udoti ke loyo. Ngakutshela kanjani mina uma ungeke ungiunderstand? Eh? Ulalephi? Ku-N. U-N. Oh, okay. Yeah, umngani wami besifunda naye, uyi-editor. Uyena ondisho film yami. U-N. Why mina ngamazi lo N nyana wakho Mandla eh? Ngoba usanda ubuye eLondon. And ngiyamthanda ngoba lo ngibuza into eningi njengawe. Yazi uthini Mandla? Mhlambe uma ungazama uku-explainer, I will try to understand. Ngi-explain uthini? Well, for starters, Mandla, udoti wena ubhale ngana phone laptop yakho ye? Kade ufuna umsebenzi wami. Of course. Bothi ngenza njani? Uzoye bioscope? I don't think so. Hawu, angidingi ukutshela ama-rights azabhala into enzanga ngempela. Fanele ngabe uyakwazi lokho. Ngempela. Angitshele ke namandla. Why ifile yakho i-empty? It's been a year already and ubhaleni 20 pages. Ngoba ngine-blog ngisiboshwa la ekhaya mina. Angikwazi ukuphuma nangaphandle. Ngithola i-inspiration yile nto le. Then why ubungakhulumi Mandla ye? Ufuna ngize nginukele ukuthi wena une-blog? Wena usuccessful, ustrong mina kini. I-spam donor sakho ngiphila ngawe mina. Mandla, please. Yazi ngcono vele ngithathe pride yami esele ngihambe. So, ufuna sihlukane vele? Angazi. Wena? Nami angazi. Angisayifa riding no hleke nakhona ngazathi ngashaya time na 2 ukuze ngikwazi ukuhlala ngihaya otherwise awusho eshaya wrong ngishaya rock sibala hey uyawayizama hayi better riding mfethu usho kanjani into yabhedo ungakazi uyizama bam boss bala angitshela ikhokho kuphela ngithi le ya ikhokho mara manje meltiwe into rock ngithola sure Shudleni kunika enye rush baba. Ngithi uyabhema la usniff.
sashaya stuff sibali. Tshela abangani bakho ne. Konakele. Ma uzangibhalanga. Hayibo. Niyathanda ukustressa nina ingane. Ayihluphi yonke lento nobheke esafunda. Wayithanda ukhala ngokuthi ena iphepha. Ubuke namhlanje sewummeli. Uyayibona ndaba? Mara mazlela phepha lela belinzima. Lalela ake kubafana. Kukhona ubheki usanda kufika. Uphume ekhosini. Awu ikhosi yani ma. Kumayelana nepromotion yakhe. Kodwa uzozwa ngaye. So kusho ukuthi uzothola ipromotion ke. Kodwa katshelanga muntu. Uyamazi kunjalo. Abafani nje nobafana ngithi. Lalela. Ungangena ngakho lapho ngase lounge. Okay. Yabonga ma. Amagenge abiza ngudelo ukushila phela ngizokunuka kamnandi uthishi ivulela bonke abantu bangene egedini zawuphaku zokuthola khona entertainment java ngize kusale ngi1 eringi ndakuvuza kuze kuphela DJ party. Chamfana. Hola boy. Ah boy. Hola mfana. Isikhoko mfana. Dala ngisifuna Lidens Joe. That's lezinto. Sure. Yeah, mara ngithi azibhaya wena this time boy. That's mara wena. Yeah. Bayothini mfana asasithole nje nangekhona nyana nje liwali njengempinshi. Sure boy. Fit mara ncane musitidang Thimbo coach kwafethu yini into enza upheka mfethu. Ngathela wayazi Joe ufuna ukuresa vandag. Ngawari mfana na into zokuphaphamisa boy. Ekutshela serious. Then in la uzodlala kawo wena usho akwazi ubona ipornography life nakho before. Of course ngingayibona. Abarela mfana itop ke le top juice baba yabona. Back. Awutshele boy. Umntwana lo precious vele usaqinela ngempahla. Awutshele boy ehle khona yini inkinga yakho straight baba. Wawungamniki mfethu ukunika vele. Mana wombi. Njengesikhathi nje pressure. Wow, ungazodlala wena. Ehle mfethu awutshele ehle kukhali isicathulo sakabandla esakho noma esakhe. Maringe varda boy. Yeah, vele ngirivara mfethu nokubona mfethu everywhere la siva khona mfethu. Ukuhlala nomntwana otop mfethu okuhlangelayo okufuna high and low angozosibhayisisa. Mana ngisibhayisisa. So nguzwakathi wekhosini. Utshelo wena. Hey umave nezindaba. Hey. So uzothola ipromotion vele. How's your exam? Hayi ngibhedile futhi ngangathi ngifailile. Yazi ngihlekise indaba ukuthi the time ngibhala umatric nami ngisho exactly the same thing ngisho now. Hey mama Khushilo, mara mina I can't afford to fail another exam. Phela ngifuna ibhezere yami mina ngiphasa. Ungasabi vele iphepha ubhala kusasa strong kulona ngithi. So mama kusakazonyuka. Yeah, kumele vele. It's just bekunezinto eziningi nje engisicabangayo. Vele ngaba blank. Shame. Mama la. Wenze njani? Thathe i2 and then I put it in there twice. So it was right. Lana? What's wrong? My exam. Thank you. Yini po? Ubafana. Because le crowd ahamba nayo mina yangithusa. Nokuba wild nje. Wild. I think ngicabanga bathatha ama drugs. Into yazela nomuntu ecabangayo. Azinyazi ukuthi Pakistan vele yawathatha ama drugs. Nolindi nje sakaqala ukuchange. Bafana yena? Bego hamba nabo. And mina lento seyangithusa. It's okay. It's okay. Uzodla nathi? Ay cha ma, kumele ngiyekhaya kuyofunda. Yeah, bese ngihambisa vele ma. Ho, yazi sikhohla ama birthday card kabafana. Unganjani simthathe nje ngesurprise encanyana idina nje kanje. Azi mina ngicabanga ukuthi mbona umuhle lo ma. Uthini wena bhuti?
Yeah, no, sure, yeah. It's a good idea, yeah. Okay, aye, Sam. Okay. Bye, ma. Bye, ntombazane. Ngebuya manje. Okay. Hey, workaholic. Mina after let juice lena, ngiyophuthumela ekhaya. An early night for a change, eh? Lapha sinobinole Ntuli, TV producer, ekhuluma ngezothando nezempilo ngemva kwasemakethe. Uthini lapho sisi? V trying to cheer you up, yeah? Ubuyile Mandla. Actually, ubuye last night. Ngivuke sekakhona. Manje? Huh? Sikhulumile. Sakhuluma, but we still need to chat some more. So he's moving back. Perhaps. It's not like we were a tutor or anything. Eish, namangazi yazi. Like I said, we still need to talk some more. Communication. Very important. True. Which is why ngifuna ukufunda ukubekezela, uyabona? Abantu abadala basho ukuthi umfazi uyabekezela. Amandla unenkinga zakhe ezithile ngecareer yakhe. Nakhona ama-relationship are supposed to be 50-50, angisho? Yini tabani? You mean financially? Emotionally. Yazini. Ngiyazi ukuthi mhlambe akusindaba yami. But awucabanga ukuthi mhlambe kungcono uthandana nomuntu oyintanga yakho ngene. Yazi inkinga yakho yini? Ucabanga ukuthi ungamshintsha ngafana. Alright, vele. Sindaba yakho. And inkinga yakho wena Thabani ukuthi you just don't know when to shut up. Yebo. Usofa silahlane wakhe loyi. Ngeke bahlukane. Yazi angazi ukuthi yini uyihlupha ngaye kanje. Ayan. Speed. Njani? Yahlala na? Ikhona into bensinixolela yona. Jonga Speed. Umama ngixolele. Bakwenza kantoni ngo-auntie? Bekutheni ngangixoleli nje? Butha ubusy. Jonga ke. U-auntie akavumelekanga bakubeka isandla. Uyeva? Ayiphinde yenzeke loo nto tu. Mxolisi, utheni uhamba uthetha ubuxoki? Angixoki. Yini mali umzukisi? Uyazibonela nawe Jonga umkhusuku. Mzukisi. Uthamba unixelela ukuba usafuna uncedo lwakhe. Ewe sizakwazi ukuzimela ngoku. Njani? Uzakwazi kanjani? Ngomso ndizawuqalisa uqeqesho. Ndawugqiba ndifunda ibraille ndize ndifumane umsebenzi. Thembela. Hayi izawugqitha nale. Hayi ke soke sibone. Kodwa xa nindifuna niyakwazi ukuthi ndiyakuhlala ndinani. Kulungile. Ikwi-finals. Sifana sebezithene ezo. Wow. Speedy ayisenhle. Yintoni lonto? Hayi mama ifoto. Ifoto yakho. Na? Bandifonele esikolweni bathi ndikwi-finals. Ah, mntasekhaya. Yaze yanhle lonto. Oh, khawutsho Mxolisi. Ibuke kanjani? Hey Stan. Hi. How's your day been? It's been good. I think. Listen. I know you said we were going to get together, but can we make it tomorrow? Something's come up. Okay, that's fine. I need to be with my family anyway. Thinking of you. Thinking of you too, Stan. A new sauce I want to try. It's delicious. Coco. Hello. Mumu. Oh, umnyango bovule. Ukhona Thabani? Akekho. Sorry sisi yazi angiboni siyazana.
Mina ngusisi wakhe. Sisi wakhe. Oh. Ngiyajabula yazi ukwazi. Nguthuli ngiyathemba ukakutshele ngamaza akutshele lutho ngami. Aqeda ukukhuluma ngawe. Oh. Yize nje ngaza ngitshele ngelikamumu. Oh, hayi simbiza mumu ngoba into yokucala isho masafunda ukukhuluma. Oh, sweet. Hawu linjani ite? Oh, angihlalanga bengizomshiyela lokho nje. Kodwa nami maza ngihleli ngizomshiyela nje note nje. Bengingazi ukuthi khona umuntu ahlala naye. Hayi, angihlali la. Ngiyafika nje ngizocheck ukuthi umumu wakho right, ngimphekele ngimwashele yabona nje. So uyintombi yakhe. Ninga ngifihlela kona mama. Yazi ukuthini? Kufanele ufike uzodla idina khona sizokazana kahle. Okay. Ngijabulele ukwazi. Yes, asekho ready for tomorrow night, in fact. Mina yazi ngicabanga ukuthi ready. But we just need to work hard namhlanje. Then sizoba right. Ufuna senza something. Your life bigger than us, your fame bigger than us, your hype, your pressure on my fans bigger than us. Politics out the game to be the bigger than us, bigger than us, show bigger than us. Your life bigger than us, your fame bigger than us, your hype, your pressure on my fans bigger than us. Yeah, I'm a dance move it now. Yini kinga? Baba no mama ulindiwe lo. Bese rehearse nje. Yeah, bengimenzela ama movie ngiyaxolisa. Bye bye. Ngizonibona lezo. Hambe kahle. Yizi izinto ezenzeka ematapini. Badansa ngiyigcimbi. Yeah. Yona umdanso wakhona ke lo nkosikazi. Hayi ubafana wami. Hayi. Angikholwa. Angifuni ukumbona kulama video abangcolile. Yona kwayido ke le. Ay ngiyabona yena angisiyi-one ngikhathele. Yeah, Chris. Man. Come on, Bafethi. Don't be serious, man. Dudu, make him go away. Hey, get lost, Buxton. Buxton, what kind as I crack? Hey. I'm fine with Coco boy. Dudu, make him come here. Uzala Buxton, yini? Not sifuna ukuzama. Hi, guys, we have to work. Abantu omfethu abantwana bafuna energy yawo. Buxton. Lento lo ibhema somehow ifana necoke ne? Sure. I'm fit hectic jole shalis. Mfethu ngathi hectic kanjani oba kwazo uyitry? Hey, noma ngingayitry mfethu ngizwela abantu bayabhoda from sponsor lempahla. Whoever opa, phekisa man. You moet alles at least een keer try, because otherwise it's called not living. Yeah, urokusuka right yes. I mean kumele uzame something once in a while. Why usha? Ubani Tanyasha? Yo, vele uyasha. Oh ngeke. Yazini Bafethi, masekelela uMr. Kwato start isibhemeleli thina ubuyasha. Oh, let's ngibonisa. Oh, look prove wrong wena. Mhlambe ngafanele ngithi ngentombi yakhe. Kodwa yena befuna bayeke umbangela isicefe. Umtshela ngani ukuthi uyamthanda lo muntu? Ninga imnika ama signs. Wazi nje kahle amhlobo. Shuthe yena kancwasi. Kodwa vesifanelana. Yena nje akakubona nje lokho. Faka ukuthi umtshela ukuthi uyamthanda wena. Kodwa mina ngizoya nini nje kuyihlukumeza abantu abarong. Urong phela. Asibuke kanje le. At least this one is not gay. Right. Sise ngiyazama kancane. Yo, boy. Yabona lento boringa ngayo yasifana. Manje. Tuzeyam, shaya fast. Ngesingathi throat yami semlomeni wami. Manje nekhanda lami liyasipinda. Scold the head rush, stupid.
Oh, guys, I'm so weird. Oh, backseat. You bad. Okay. Thank you, my baby. Thank you. Hey, wait, Dudu. Le ntombazana ubhale ngayo manje. Wena ungathi mina mangabhala ngayo kanjalo Ngacasuka. Exactly, my toy boy, exactly. Ifilm nje, phela. Mandla uthe mina ngihloniphe as an African man. I mean really now. As mina ngikhuluma nge-society, ama-lifestyle, ama-western values. Mandla kuphela kwento ebeka ukudla etafuleni. Yazi ukuthi uthe mina angihloniphi culture yami. Let me tell you something. Skating Sakula, my dad was a diplomat. We traveled the world. And I phela kwento that I had to cling to baby culture yami. You are overreacting manje. Also now I'm overreacting. Yeah. Umsebenzi wami ngithatha into ngi-exaggerate. Then unga-exaggerate mina Mandla. Go exaggerate somebody else. Hey, ayekho umuntu othe main character right. Noma nice. Uyinje lo mjida futhi uyayitshela. Lapho uqinisile vele uyayitshela. Uyayitshela uDoctor. Angitshele ngalo N wakho. Out of the blue just sekuno N in the picture. King, what's going on? Mandla, it's not funny. Uyi-lesbian u-N. Udume ngalokho. Really? Yeah. Oh. At least ngisakwazi ukwenza ube jealous kodwa. Baby, I'm back. Man. Yazi, yenza into wrong. Try my flow. Ngifuna ukushintsha manje. Mandla, you sound like Isijenes Crash. Yes, you always saying that. Okay, then. Asivele sihlukaneke sibe abangani. Yazi ngisholo nje. Cabanga nje ukuhlukana nawe le kanto nje. Ngiyangisabisa. Nami futhi yazi. Mabashana, ubusapha bani lobu? Ngiyaklina baba. Soke sibona. Uyazi ukuthi umama wakho akajabulile neze. Sengenzeni manje baba? Haya kukubanga kona kangako kodwa ilomdanso wenu lo. Usho Yebo yona le ntombazane kadila. Uyazi mina ngiya-understand lama video enu kodwa umama wakho akafuni ukukubona ukuwona. Kodwa baba yiwona musadayisa ama-CD. Ngiyavumelana naye ngoba manje sengathi kuzokwehlisa isithunzi salomndeni. Yebo baba. Kodwa ngibona ngathi okungcono kuzokumele wenze sure ukuthi mama ke nakalibhade emaklabhini. Hayi kanti ungakhathazeki ngizokuzama lokho. Awusho-ke kodwa. Le video yakho isiqalile ukuthengiseka usuzokwenza imali nje. Ha baba, bheka nje wena ngiyakutshela ama-CD wami ayobathengisa nje. Ubheke nje wena. Nanka amehlo ngiwabekile. Sizobona. Uyazi ikhofi lizogulisa uma uphuza kakhulu. Phumla. Sisi. Njani? Ngaphina njani? Ubekwa yini la? Ngine-meeting around the corner so ngithi ngizokubona ka-speed. Okay. Eish. Ungixolela mani bengibhizi kanjani kulezi nsuku. Hey wena, awuvakashi nokuvakasha. Senze ngikhohle nokuthi unjani ubuso bakho. Konje njalo ke wena. Njalo ini? Uyathanda nje ukwenza umuntu afile guilty. Angitshela, injani rehab? Like always, challenging. Maria's nawe ngiyathanda umsebenzi wami. Nalaza pitizi izinto man. Soloko kushonelwe umfana lo uShane. uShane? Hayi man, uShane yazi ngeke ngambona. Mara faka ama-session of you nje. Impela? Kodwa sangongitshela. Ethabane ngiyikhansela, akufuneka ngikutshele next. Manje awathekile ama-fruits wami. Vela ukuwe lama fruits lawa. Hawu yini kanti akutshela ngentombi yakho? Ini? Ubani konje? uThuli. uThuli? Yabona bangihlala ngitshela ukuthi ngibona sowushadile, unabantwana. Ngikhohlwa kanjani kodwa lo? Okay, ngicela ukutshela iqiniso ke. Nazo ke into odume ngazo. Yabona usisi lo, hayi. Akusumuntu ebengimbona afaka ama-wedding gown, a-pregnant. Okay. Ngithole ngoba ngiyabona ngathi ngikhuluma uDoti. Ngizozijwayeza yena. Listen.
akusukuthi ukhuluma uDoti, okay? Into yokuqala nje sehlukene. You know, akusinto bungathi, you know, bukuna something happening between us, you know. It's just complicated, that's all. Linjani ti? No man, yazi kufuneka ngihambe. But awufuna sidle lunch Sunday. Yeah, ngoba kuhle lapho. Uzofika noma kanjani yathembisa. Okay, sure. Sure. Bye-bye. Hambe kahle yazi. Hey, unjani mfana? Huh? Speedy man. Oh, he's such a nice boy. Ngikwazi ukulungisela inkinga yini? Hayi soba right. Speedy unembono. It's okay, you know. Intoni? I mean, Speedy ungitshelile ngomama wakho. Now I understand why you struggled kule ndawo ye-disability. Ungitshelile futhi nokuthi awubalahlanga, so fanele ukuthi kunzima for wena kodwa. John, delayed. Ghost of the Living Dead. Yini la? A bad movie, Logion. Angumuvi yani manje mina. Awulala umthetho wakho. Umzimba wakho awunakekeli, iskin sakho asikho right. Iyona movie engikhuluma ngayo ke leyo. Dadewethu bela khona manje. Soqedile. Yeah, sengikuzamile. Khona into efanele ngitshene yona. Usengitshelile already. Mu. You think this is funny, eh? Bese sikhulumile nje ngaleyo nto. Ubufuna udadewena kushayiswa ngomoya. Mina ngipretende kuba igirlfriend yakho ke. Well, mina bengicabanga ukuthi uyidlalela nje. Kavele bengidlala. Ishase leyo fun. Wena fa uyangibonga ke. Ngoba ngeke baphinde bakuhluphe. Well, ngeke baphinde bangihluphe, but igame yana yakho ayisebenzanga. She thinks you're all wrong for me. Ha, akangazi nanongazi nje. Well, ngiyathemba usifundile isifundo sakho. So mina I'm not good enough uthi ngakuzalela abantwana. The me generation. Burning. Heartbreak and betrayal coming through in a new local movie buffet. Nyantela, we're talking behind the scenes and we're going to be on set. And then after that... Hell. Then we go to hell. Shut up. Yeah. Hasn't done the energy yakho and put her off. Oh, energy needs. Okay, we're gonna do a pickup, okay? Still rolling? Sure. Bafana, heartbreak, son. Action. Heartbreak and betrayal coming through in a new local movie. Nyantela, we're going to be behind the scenes and we're also going to be on set. And after that... I cozy up with heartthrob Loyiso Bala. Like me. Sure. And cut. Ungawufumana umsebenzi kwi-call center ngokusebenzisa ikhompyutha. Ungahlala apha. Yo, angicingi bani ngayenza yonke lento le. Bonke batsho njalo. Sisebenzisa ikhompyutha imihla yonke. Ine-JAWS. Imihlathi. I-JAWS iprogram yekhompyutha. Ithi xa utype kwi-keyboard yakho ithethe kuwe kwakhona. Yo, hayi, ndicela uxolo. Ibe impazamo yonke lento le. Ngizocela ushiye kancane. Hayi ke, kulungile. Kwenze njani sisi? Oh, Khanyi, ezi computer? Yini yakuhlula ibraille? Hayi, andinangxaki naleyo. Kodwa le mitshini le, hayi, Phela ngeke uzukwazi uvela uyeke. Hayi, ndizawuaplayishela igrant. Usufuna ukushiya nje kanjalo? Hayi, ndicela ukuhamba ngoku. Hawu, Thembele. Yazi mawuthola umsebenzi uzokwazi ukunakekela uSpeed, ukwazi futhi uqasha umuntu ozokulekelela endlini. Hayi, Khanyisile ndiyazi, kodwa ngicela ukuhamba ngoku. Kulungile akasambe. Loyiso, you're so clean.
Okay. Khakusixelele man ukuba uavoide njani ukuyuza yobisi nokuavoida scandals. Well, you know, the thing is, there's something that I apply in life, and that is called self-discipline. And the self-discipline is doing the right thing when nobody's watching, you know? Oh, okay. So, maske sithethe nge-love life yakho. Oh, well, Cut. Going great, guys. Can we get a touch up on Loiso, please? Yes, he says you are glowing. Kodwa mina ngimtshelile ukuthi le i-natural look yakho. Oh, okay. Thuli, is it imagination yami okanye has your ass grown bigger? Uxakile shopper sakho. And playing out with my favorite Loiso video. The prince is out. Sidibane kule veki elandelayo. Well, peace, y'all. And cut. You were great. Thank you. Truly, isho yibonile ibithanza. Ibimnandi yazi. I am so impressed. Vinola, khonto efana ngitshele yona. Ingoba fana. Yini bafana wenzeni? Uyabo angazi sorry Julie. Oh, Loiso Potwam. Thank you very much for ukuza yes. No, sure, man, it was great. Oh, the pleasure's all Okay. ours. Julie, yazini, ngibhizi namhlanje ngama meetings okhuluma kusasa yes. Ungikhumbuze. Okay. I'm sorry, man. Ngani? No, I just think just what Ayanda said, that was really, really rude. Khuleka umthetho wakhe into ahlala zenza. Eish, nangeza ngala. Okay, I have an idea. Won't you take my phone and give me your numbers? Inkosi ngokwenza ishow. I'm glad I did it. Nami ngokunjalo. Yeah, you know, and I got to meet Tuli as well. Zokufona Leva? All right. I guess she left and let go of me. Was I being used when it's the first time I fell in love? Hey. Ujang speed. All right, thanks. We can butt out now. Bon. Next time I tlo again. Fela utlile mona. Ne ke tlamile ho etsa eng? Letho, okay? Cela siyeke le ndaba. Ebe nna ha o ntsa ya jwang? Dithe, ngicela siyeke. Ntse se ka Stan. Se le ratana ne? Ayanda. Taba go robala lena ka pela tse o e bone le bohlale. You, ngitikiwa nguwe man Masichaba. Ingathi ngihlala nestalker. Cela uphume kum. Phuma kum. Ke motswalle wa hao Ayanda. Bonyane bo ka bo boentse. Go go ntjwetse go mme wa hao ke sefofu. Masichaba, ansibe ngixolelana nawe yonke into eqhubeke ebomini bami. Oh, unotlwaetse. Mara obviously usele famous haholo le for di-charm tsa hao tsa gale. Ke ngoku ba uthanda lonto kutheni ngayofuna indawo yokuhlala. Fine, ke tla etsa jwalo. Good. Hey, Tabani. ngibukele ngisho lapha ezansi. Mnandi kanjani? I've got 2 tickets. Afuna ukuhamba nami? Yini? No problem. Ayanda. Ubona boyfriend yami ngoku ihamba. Listen, let's go and have coffee. Then you can tell me all about him. Uzama ukuba nobuntu nje wena qha. Kusuka nini ukuba nomuntu kuyinto embi? Okay. Lumila, we can have coffee.
Yeah, I'm confused, boy. Sounds one seat out one man. But I tried to lose the Africa, but now we're news, boy. But I see, showing out to the dead ones of the video, man. So, boy, so forward, so police and it's my so the 4-4. Don't go get this second chance. Your life bigger than us, your fame bigger than us. Your pleasure of our fans bigger than us. Politics, they came to me, bigger than us. Bigger than us, sure, bigger than us. Your life bigger than us, your fame bigger than us. Your pleasure of our fans bigger than us. Politics, they came to me, bigger than us. Bigger than us, bigger than us. Ukuthi uhlale emikhukhwini awunababa awunamama banandaba. Asifika isikhathi sokhala mawungathesha. This life bigger than us, this fame bigger than us. Funa nimamalisise ngoba le akabi chorus. Trying to impress the press, so funa ukuba famous. Basihlasela njengabo mosquito, bafuna igasi lakho. Next step, bathatha impilo yakho mawungatheka. Ubuseka sakho. Your life bigger than us, your fame bigger than us. Your hype, your pressure, I'm a fans bigger than us. Politics, bigger than us. Bigger than us, your life bigger than us, your fame bigger than us, your hype, your pressure, I'm a fans bigger than us. Politics, ugly game to me, the bigger than us, bigger than us, bigger than us. Ngathi ngariverse isikhathi lungise amaphutha wami ngikalele phansi ngenza amasiko wamhlabela abaphansi buyele ekhaya ngicela uxole kumama ngoba isiphansi siphelele abangani bangibalekele ugezwa baqishile namamba wavalile itshere ngifakile emlethini bangixoshile ilanga seshonile manje idlala ibhokile. Your life bigger than us, your fame bigger than us, your hype, your pressure, I'm a fans bigger than us. Politics, ugly came to me, the bigger than us, bigger than us. Yeah, bukela ngofuna mfana ukuthi izinja zenza kanjani. Wala babebenza. Grand. Ach man, I'm feeling much better than I felt in a long time. Ay, nam ngiyakutshela grand. Hey, mara sibani namhlanje buke hectic kanjani? Bethu, ngiyakutshela ithi. Ja. Moment, do me a favor, ne? Oh. Hey, Prince. Thanks, Joe. Yes, abanye abantu ba desperate kanjani ngaphandle. No, man, I think they're just out having fun, hey? Yasintoni? Ngiyacinga futhi ebengaka naseLondon. Ebezama ukuavoid manje qha. Kwenzela azokwazi ukuchitha ixesha nalami. Kodwa kungcono ukusheshe wathola. Cabanga nje kube udlula isikhathi kuhamba isikhathi. Into njengale ngagcina ikhethe kakhulu kabe egcineni, you know that. Yeah, ne? Bendisisidenge. Come on, Ayanda, wazi usiblame wazi ukuthi abafana bangama-player kanje. Kodwa wena uyoplayer. Mina umthetho wami nje right ngomuntu oyi-one noma nje nawe kube nesitafu sami nje. That's me. Yes, ngisenjoyile ubusuku namhlanje. Hey, nami ngizenjoyile. Ndiyazi ntoni? Ubu-right, akho nto wrong ukuba nobuntu. Nothing. Bona nje bandenza ndibe nomoya. Ukhohlisele. Akekho umuntu owanazi inkinga zakhe. Ayanda, iyaxolisa man. Kunomuntu engimthandayo. Oh, come on, Thabani, suzenza ngathi awufuni. It's not like that, eh? It's just that angikuboni ngaleyo ndlela. Awufuni ukungibhekisa namhlanje. Fet. Vele ngedlahle. Hayi, ngiyacela tu.
manje hayi ngiphelele jo. Yes. Umsebenzi kumnandi ne? Yeah, kodwa manje kusasa kuyobe kuyisihoko. Yo, eish. Ngicabanga nokucabanga ngekusasa yazi. Wo. Yini? Yini manje? Lalela jo. Eish. Uyazi na ukuthi Ntswemba, uyazi uyababa. I'm not. Yes, you are. Uyazi na. Yabona yiyo ke nale inkinga. Mina ngicabanga ukuthi ngikhona nje nokuresist. Yes. Then you don't have to. Abakacasha lolu futhi abantu ababenyusa boy. Mara yazini, shele nazi ukuthi indoda ekwazi umkhosi wayo. Zobuya, zovuka sopholisa lenxeba. Ufele boy. Wonke umuntu uyadeserve second chance. Your life bigger than us, your fame bigger than us, your hype, your pressure on my fans bigger than us. Politics act like came to me, they're bigger than us, bigger than us, show bigger than us. Your life bigger than us, your fame bigger than us, your hype, your pressure on my fans bigger than us. Politics act like came to me, they're bigger than us, bigger than us, bigger than us. Ukuthi uhlale bekukhwini, awunababa, awunamama, banandaba. Asike isikhathi sokhala mawungatheka. This life bigger than us, your fame bigger than us. Funa mamelisise ngoba le agabi chorus. Trying to impress the press, so funa ukuba famous. Basakuhlasela njengabo mosquito, bafuna igazi lakho. Next thing, bathatha impilo yakho mawungatheka. Ubusisa sakho. Your life bigger than us, your fame bigger than us, your hype, your pressure on my fans bigger than us. Politics act like came to me, they're bigger than us, bigger than us, bigger than us.